liqolo singakophanti hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophanti Papa bethu, ngicela bandla mfethu ungatshela umuntu le ndaba ye-report lami. Hayi okay. Ya mfethu, ngizofuqa uqala ngiyekuseni ngimcela njengesamama kami. Akukwazi singabe ngifeyile ngempela. Abantu ufeyile ngokudlala yini? Mhlawumbe, noma mhlawumbe ngirobhekile, phela akukwazi ngingafeyila mina baba. Ngangizizwa kahle kabi egazini mfethu ukuthi ngiphasile, ngibhale into e-right yodwa. Shuthi phela ubhanti engekho. Hayi akukwazi baba, phela khumbula mfethu, mina ngifike ngifunde before ngibhale mfethu. Ya ngiyakhumbula ukuthi ofunda. Futhi ngiyakhumbula nokuthi thina sofeyila ngoba singafundi nje. Kwenzekeni pho manje? Hayi ngiyehla mba ngirobhile esikoleni. Phela akukwazi singafeyila mina mfethu umuntu oyekade efunde, kuphase nini ningafundi inhlobo. Hawu. Wathi ufafa ukubhanti engekho lapha ephepheni noma mhlawumbe uphambanisa ama-answer. Hayi ngangingabhali into engekho baba. Phela ngangifike ngibhale ngiqede bese ngiya-check ama-answer ami ukuthi right yini. Uthola ukuthi right? Ya asuke right. Hawu. Pho ufeyile kanjani uma ubhale into right? Hayi ngeke bangirobhile esikoleni. Noma mhlawumbe ngithakathiwe phela vele umama wala amakhelwane athakatha. So mhlawumbe wenza useba makamama ka-wrong. Hayi shushu. Nangoku umuntu omnyama. Manje wakho into eyenzakala embi vele sola ukuthi uthakathiwe. Indaba ngacabanga ukuthi awenzeka kahle uyinika ithemba unyusa amasokisi kule themba. Hayi ngeke baba, ngiyayithemba mina baba. Khosandla semfele lento le. Akukwazi ngabe ngifeyilile mfethu. Ngifeyile pho. Anathi ngiphase kabi keke. Ngifeyile. Hayi ngeke ngithakathiwe mina baba. Hayi shushu awenzanga nje wena kahle. Musu lokhu uthi uthakathiwe la. Ndoda, empilweni khona isikhathi sokujabula nesikhathi sokukhala. Mhlawumbe naso isikhathi sakho sokuthi ukhale lesayi ngoba uthakathiwe mfethu. Hayi papa, kanti nawubona ukuthi ngifeyilile ngempela ni? Mfethu nakho nje ufeyilile. Shushu mfethu uncese mfethu. Amkela nje unyusa amasokisi kuzolunga kule themba. Hayi papa, kusala ngizwa mina ngicela ngibonisa mama kami. Shushu nenkanike wena mfethu usewuzothi nesicefe ndoda kade umxina mfethu waqala umxina ngama-report manje ufuna umxina ngamamaki hayi ngeke baba kade uzosikhipha kuse. Hawu papa bethu, kanti iyakujabulisa nendaba ukuthi ngifeyilile? Hayi mfethu ayingijabulisi kodwa phela sekwenzekile kumele sikwamukele lokho mfethu okwenzekile kuyafana obekudaliwe. Hayi ngeke yapeta nje wena. Misiyofalo makabe liqolo awuphela uma ngaphumi ngiyopanda umuzwa sekhaya uyosala ulengizikhiye awuphela uma ngaphumi ngiyopanda Nyosifethu kanjani lapha? Akuright mfethu sengezwe kwena. Akuright mfethu. Hawu into enhle leyo mfethu. Awu wena wacika ngivakashelanga ngeweekend. Eish. Hayi ngabe mfethu asibhebe ngibambekile lapha ekhaya mfethu. Oh hayi ngiyakuzwa mfethu. Kodwa ngingcono ngoba ungayile esontweni. Ya mfethu. Khona bengingayile khona mfethu futhi kade nje ngagcina nokuya esontweni mina. Hawu indaba ezinhle phela lezi. Yabona manje usuyangena emgqoleni. Hawu mfethu, sengiyiphakathi mina mfethu ngqoye emgqoleni mfethu. Yazi nasekhaya mfethu membethi ngesontweni ngiba ngibatshela kahle phela ukuthi lungishaya ibandla on goal phela leyo. Hawu mfana wami. Basebethini ke bona. Ha mfethu, badideka ukuthi ngikhuluma ngani mfethu. Angithi ambolo mali mama uphuza mfethu. Yabo membethi sonke lekhaya esontweni. Ngimane ngibuzeke mina uthi hayibo nomalume uyaya lapha esontweni. Ayiphendulele yena ke umalume athi hayibo ngiyowenzani mina lapho ngazi ba futhi woza lawo namhlanje mina ngikuthuma ubhiya bese ngiphunyuka kanjalo ke mina. Emali bakho uyacoba boy. Ubesanathi nje hey ngazi bani lapho ngiyowenzani lapho. Kodwa uyakusiza ke yazi. Ya mfethu uyangisiza mfethu cause nami mfethu uvita ngihambe kancane endleleni mfethu yabo bese kushaya umoya ekhaya mfethu. Ya uyakusiza lo mjida mfethu. Ya mfethu uyangisiza kodwa nami phela Nyosi mfethu kumbe ngikukhumbule esontweni. Hawu. Sukhumbulani ke esontweni? Hawu mfethu Nyosi. Khumbula ukuyosonta nje mfethu. Abantu uyahlanya. Mina nje angifuni lutho ezongihlanganisa nesonto nje. Angifuni lutho nje. Hawu. Oh, sengiyabona ukuthi indaba wena ungafuni nami ngesontweni. Ya phela mina ngeke ngizwane nomfana osontayo. Hawu Nyosi mfethu. Nakho nje sazwana mfethu yonke leminyango ngisonta. Mfethu phela bekungiphoqa mfethu. Kwa mfethu wena wedwa umuntu engilingana naye la esikoleni. Mfethu ngeke ngikwazi ukuthi ngiyozwana nezintwana ezincane mina mfethu. Hawu. Nyosi mfethu imali. Kanti akwazi ukuthi ube ingqole mfethu ubusonta futhi. Akukwazi mfethu uma usonta mfethu uba weak. Eish. Shithi kuyomela ngibe ngiyeke ke mina lento engqole ngoba phela ngikukhumbula esontweni mina mfethu. Hey mfethu. Esikho mfethu bekenjoya kanjani mfethu ukuhlala nawe nje obuso uyingqwele mfethu. Bengikuthemba mfethu. Hawu mfethu Nyosi. Namanje usangangithemba mfethu ngisho sengisonta mfethu. Yazi umkhulu before ashone mfethu wathi mzukulu ungakwenza konke okwenzayo mfethu emhlabeni kodwa ungamkhohlwa uNkulunkulu. So lo mazwi lawo mfethu abuya ngihlabe mina mfethu ngingedwa. Ngiyakuzwa mfethu.
ukuthi nje sikho mfethu mina ngeke ngikwazi ukuthi ngiyohlala nezintwana ezincane mfethu. Izintwana ezincane ibuye zibe nomqondo ongasile mfethu. Ngiyacabanga ensukwini ngike ngahlala nomelo mfethu. Uthi malume ungenze njani mase kuthi ubona iKFC la phansi? Ngithi mina hawu ngayicosha ngidle. Uthi uyayicosha ayicosheki. Ngithi mina hawu ngayiyeka. Athi uthi uyayiyeka iyekeki. Ngithi mina hawu ngayikhahlela. Athi uthi uyayikhahlela ayikhahleleki. Ngithi ayithela ngamanzi. Athi uthi ayithela ayitheleki. Ngithi mina hayi wena ke mshana miyangihlule mina lento oyishoyo mfethu. Wena kuthi wena ke ungenze njani ke? Athi na hayi athi uthi uyangibuza ngibuzeki. Hawu into enjani ke leyo mfethu? Hawu Nyosi mfethu. Hawu iy'ntwana phela lezi mfethu zinomqondo omngane mfethu Nyosi. Yabo mina mfethu anginankinga nokuzwana nawe. Uwena nje mfethu umuntu ongafuni ngiye esontweni mina. Hayi mfethu ngeke ngilunge ukuhlala nezingane. Oya sikhuphula nkabi yami. Sho kambanja. Ayihamba kahle lapho kwena. Hayi ku right. Mfethu bakhomisile ini report? Yeah, mfethu ngibakhombisile. Bengithi ngifihlile. Semkhizwa vele washo egroup yabazethu aphumile ama reports. Hayibo, uvele washo sesiwathole ama reports. Yeah, ndoda ushila. Awulamjida mfethu ngihalela ngequpha mfethu. Awu uyena wazolama isikhathi ngiphethe spam. Amshaya ikhanda lamjida futhi uyena lo ngifayisayo mfethu. Akuyena ukufeyilisayo mfethu. Uba kanti wakha ama reports ngobuyena. Akhiwo yena ama report. Phela uyanikezwa ama marks abantu abafeyilisayo nothisha. Hayi mfethu. Kusho nje? Ngathi uSamkhiza akwazi ngisho ukwazi. Phela unika zothisha into ebhalwe ngo-ink, mase yayiprint mase iphuma emshilini sibhalwe ngomshini. So again Samkhiza ufeyilisayo. Hayi mfethu umjide cishe ngazamzondela ubala kanti. Shinqese nkabe yami. Futhi othisha abanenkinga nawe. Kumele uthathe isibhamu bakhona. Abangazi ngempela abothisha labo. Yabo uqopha umlando nkabe yami. Manje awusho batheni kini indaba ye-report? Mfethu ngifuna ngisho icabanga leyo mfethu ekathiwa ngesidomu mfethu ngivele ngihambe kusha isicapha mfethu. Hayibo mfethu umuthi uzonyisa amaswisi bathini bona? Bathi soma ngifuna ukukhupha amaswisi ngabe kade ngawakhuphula mfethu. Hawu mfethu abatshela bakuthembe noma kokugcinayo. Yeah ndoda lapho uma mfethu vele sayikho into yami ngihambe ngibala imali yamateksi mfethu. Yodwa ngcono uzobe unemali. Ayikho into engcono la mfethu. Emateksini ngingenwa ngo4. Usithola nini yimi isikhathi sokuzingela? Hayibo sicutha. Songaze ungasebenzi nxa ukuzingela. Yebo ndoda ngifuna impela umsebenzi kodwa uma uzongiphazamisa ekuzingeleni. Anganikiyeke ndoda. Hawu lo mfana lona. Sawubona Pupayi. Sho kuhamba kanjani? Ya mfethu hamba kahle. Igcine yenze njani inkunzi yakini? Ushushushu. Ya mfethu ngisho yena. Angazi angikhombisanga. Hawu kanjani manje? Kahle mfethu azengafuni ngikhombisa. Hawu Pupayi mfethu ngiyacela ungitshele noma sengatshela umuntu. Ayibo. Angazi mfethu ngilibonanga. Uqala wathi suyashintsha futhi. Ngididekile ngifuna ukuthi Ngeke. Indaba pho ngingafuni silibone ireport yakhe. Angeke mhlawumbe ufeyilile lo. hayi angazi ke mhlawumbe akakafuni sazi ukuthi wenze njani. Indaba engafuni sazi. Ngiyakutshela mina nasi fana wami ufeyilile lo. Hayi angazi ke mina. Mfana. Yabo mangase ngibe neshow ukuthi ufeyilile engamhleka mfana. Awumhlelani ke manje mfethu? Ngokuthi wayethi mina ngizofeyila manje sekujika kufeyila. Awu mina ingakho ngayithandi lento yokuchoma. Ibizelana amabhadi. Phela ushushu wayichoma kabe lethi wena kodwa uzofeyile ndi wafeyila uzoyeba umngani wami. Ngoba umhlaba ayilungisele okuleva mfana wami. Awusuclever futhi manje. Kodwa simncome nje nawe sithi ukusizile ngoba nakho usuphasile. Phela nje ubufeyila kabi kule minyaka edlule. Popa mfethu. Ngena manje iminyaka edlule. Sikhuluma ngemanje la. Cha phela uthi angifuni usizakale ngosizi lomunye. Phela nawe uphuma khona la futhi usangabuyela khona. Hayi asazi. Kodwa nje mina ngithi muzazi ukuthi into yayenza. Vala la ungafuni kwazi umhlaba wonke ukuthi this mina dethu. Yabo sanje besiyipholele. Athi ushushi asambe siyochecka ama report ngithi cho. Athi asambe siyovashela useyofisini lakhe ngithi cho. Athi asambe siyofunda ngithi cho. Bengazo ukuthi ngizophasa. Hayi ngifuna kwazi umhlaba wonke manje othisha uthi mina ngiyaphasa. Ngibizwe eTafroom yaphithi yabo. Shaya into yakho mfethu uthule nje. Awuphase ngenhlanhla nje nawe. Hayibo. Khona umuntu ophasa ngebhadi. Yabo thini? Zivala la.
senze ama-actions siphase. Hayi. Uyibo kahle bona. Ngizokuthengela ama-gift angoba nami ngiyakuthanda. Mr Dlomo, Nina abantu bomthetho. Ngingathi-ke ngicela ukuzwa ukuthi ngabe namhlanje yini enibeka lesikoleni. Ngoba ngikhumbuli nakancane sinishayela ikhwelo okanye sinifonela sithi phuthumani nize ngapha. yazini angalokho ngidonsisa Mr Dlomo, size la esikoleni sizophenya udaba lwesibhamu. Hayi asiqedanga ngoba lesi sketch enanisibizele sona ekuqaleni hayi asisibhayi. Webantu bomthetho, akungeve yini kanti into esasinikeze yona mina nomfana yaba into enough for le case yena nithi nizama ukuyi-ophena ukuthi igcwaliseke. Lento yasebenzelani nangalesa sikhathi ayisebenzelanga thina. Ngizokwenzela umzekelo Mr Dlomo. Ngiyacabanga ukuthi ukuye ukuyogqoma lapha iPick ubone ikhamba kanjani. Mhlawumbe kuyifica inhlabathi isathambile ngaphezulu uyigqome kamnandi. Uthi uyafika phakathi nendawo ofica likuvimba athi uqhubekele ngale. Bese uyaphumula kancane ukhokho umoya ubuyisa amandla. Bese uyaqhubeka futhi. Mawuqhubeka inhlabathi mhlawumbe uyayifica ithambile noma mhlawumbe isaqine more ukudlula lokho bekuyikona. So nathi ke besisahambile siyokhokha umoya ngoba safica idwala elas block ukuthi siqhubekele phambili. Sesifuna ukwazi ke manje ukuthi ngabe leli dwala masiligudluza kuzovela inhlabathi ethambile noma futhi sofica amanye amatshe. Webani bomthetho, kahle kahle la into enizama ukuyichaza ukuthi mina ngibe yitshe kuyona yonke le nqubekela phambili ebenithi niyayizama la ekubeni mina ngakubeka ngokusobala ukuthi angibandakanye kunakancane kulento. Mr Dlomo uhlezi ushiselwa ngaso sonke isikhathi masifika la yazi uyangixaka. Angishongo ukuthi wena idwala bengenza umzekelo. Yazina singayidonsisi le ndaba le. Size la esikoleni ngoba sifuna ukuzokhuluma nabafundi ababe khona ngosuku lesigameko. Into engiyibonayo mina la detective ukuthi thina la asithembani. Kodwa ke engingakusho nje ukuthi ningixolele kakhulu. Abantwana laba ababili cha abakaze babuye beze lesikoleni ever since safunda nje kule term. Yazi Mr Dlomo nocabanga ukuthi ngizodlala la. Azizile ukuzodlala nombethe lana sizolungisa lento le. Angifuni uphilana, angifuni uanele, ngifuna ofakazi ababe khona ngosuku lesigameko. No, hayi kulungile. Ngizocela ukuthi ke nibuye kusasa detective ukuze mina ngizokhuluma no-admin alungise incwadi saze sabazali phela. Kufanele bazi abazali ukuthi kuzofika amaphoyisa azohlohla abafundi okanye izingane zabo ngemibuzo ecaleni elingathi shu ekade ke laqedwa lelo cala. So ngamanye amazwi nisi labafundi badinga abameli. Into engiyithanda ngani ke Mr Dlomo incwadi lenifundile. Ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi umuntu meke waqala wafuna umuntu ozommela. Usuke necala elithile azama ukulifihla. Ngaphandle ke mawusida esikoleni ukhona umuntu onecala odinga ummeli. Singambiza ayikho inkinga. Mhlawumbe uyena nje lesimbukayo njengamanje. Cha. Ungangizwa kabi, angivimbi umuntu. Bengithi mina nje ngidlalela ifata fika nje la kubafundi. Kodwa ke makufila sengazi ukuthi ngiyanivimba. Cha detective, you can go ahead. Nenze umsebenzi enosele. Anginivimbe ndawo. Akanti asile. Hayi. Ulungile detective ngiyawuzwa. But ke promise me one thing detective. Akukho mfundi wami ozobekwa isandla this time around ngoba you will pay for this. Ngakhuleka Mr Dlomo. Ngithi ngikugqamise nje ukuthi asilwi-ke ntathe. Njengoba sila sizodinga ofakazi nje ngoba sifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani kahle kahle sidinga ukufika kwengqikithi yale ndaba le. Uyazi na ukuthi abantu bengabe behamba beyoshada lapha yana kufika ama-witness ezosayina kuba umuntu wesigameko bese uba umuntu ozofakaza. Sona la kwaba khona isigameko saba nabantu besigameko sakhuluma nawe nonqubeko. Asikomtholi ke uanele, asikomtholi uphilane. Sesidinga ufakazi phela bashethe umshado wabamuhle noma wabamubi. Ikhona inkinga lapho. No why? Ayikho inkinga ngicathi niyakhumbula ukuthi grade 7 ongakuphi ningahamba niyobuza nibuze noma ngabe ubani noma ngabe imuphi uthisha noma ngabe imuphi umfundi wakuliphi eclass. Thank you ngiyabonga. Thank you siyabonga. Awuthi ngithinta ukapteni ngizwe la ukuthi Oh, imako ndoda, sikuphike manje isidingo sokuthinta ukapteni. Kanti khona okubalekelayo la kule ndaba.
No, akukho nokuncane but ngiyacabanga ukuthi ukapteni uwu-principal nina nothisha. So njengoba nila kufuze ngabe uyazi ukuthi nize la khona enizokwenza. Yilokho ngizama ukukuthinta kahle kahle. Angithembona-ke Mbeje. Kade ukhuluma ngokuthembana njengamanje. Sefuna ukufonela ukapteni. Manini wamadoda. Kanti ukapteni uyazi kona kahle ukuthi nila nizokwenza le phanda yini. Hayi, uyazi ukapteni. Njengoba sila nje kuyazi ukuthi sila. Phezulu kuyazi. Mbeje. Ngizokuthengela ama-gift angoba nami ngiyakuthanda. Wenyosi mfethu. Awenze lo nyaka uphela umuntambo osebenza ayikho phela lento baba. Hawu kanjalo nje. Ya, kanjalo nje. Njengoba bengishilo ngolesihlanu ukuthi mina mengafeyila ngiyasiyeka isikole baba. Oh. Pho indaba wathi awenze nalonyaka uzuphele ukuze uzohamba uyosebenza. Usunesho ukuthi uzofeyila? Hawu nyosi mfethu. Into obvious leyo ukuthi sizofeyila mina nawe baba. Hayibo, wathi mina nawe futhi. Wazi ngani ukuthi nami ngizofeyila? Hawu nyosi mfethu ngiyazi mfethu. Siyidomu thina soba-2 mfethu ngeke kusalunga mfethu. Asiyeke silokho sibambezela sami sosebenza baba. Hayi sikhova mfethu, sengaphasa mfethu, musukushesha ulahle ithemba mfethu. Nyosi mfethu, ayikho lento le musulokhu uyikhohlisa ndoda mfethu. Abo mina nawe sami sogqoka umdansana lapha sami sophanda njengontanga yethu. Ayingeke mfethu, mina ngikabi ready for ukubhekana nempilo mfethu. Ngisarathi ngila esikoleni mina. Hayibo nyosi. Phela musho njalo wena usho ukuthi wena awunankinga nokufeyila usazobuza ufunda nanesTM ungafeyila wena. Ya mfethu ngizobuya ngizoqhubeka mina. Hayibo nyosi, njengoba unathi sikhova ngeke mfethu, iminyaka yami phela lo imemizayo mfethu. Eish. Ari bra wami kodwa njengoba ukule minyaka kuyona mfethu yezo nyosi usazoya high school uyofunda u5 years lapha mhlambe nakhona mfethu usazofika ufeyile futhi lapha sho siphila unoqeda unotete baba. Hayibo sikhova ukhuluma kanjani mfethu ukhuluma kanje? Hayibo nyosi ngikutshela iqiniso lana baba mfethu yabo wena wisdom wena mfethu ngeke usiqede isikole baba yeke kulokhu uyibambezela sami sosebenza ndoda. Hayi baba musungibiza isidom phela mina. Hayibo nyosi abo mina nawe nyosi mfethu siyidomu mfethu yabo lokho mfethu mina kufake la ekhanda lakho mfethu kuhlale la ekhanda lakho nyosi akusho ukuthi misingaphasa mfethu kulonyaka lo ngesafeyila sazofeyila bra wami mfethu hayi kanye hayi kabili mfethu sazofeyila kaningi bra wami. Hayi ngeke baba wena ufuna ukusiyeka mfethu isikole siyeke mina ngizoqhubeka naso uyacabanga nje masiyeka isikole manje soba yini kusasa mfethu kwaphela nawe uyazi mfethu ukuthi imfundo yona yakho yawempumelelo. Hayibo nyosi mfethu ayikho lonto mfethu yabo nyosi mfethu akusho ukuthi njengoba sifeyila lesikoleni mfethu nangaphandle sisazofeyila mfethu singaba yigwili ngisho mfethu singafundile ndoda. Hayi ngeke baba. Oh. Shushu. Sure. Mfethu. La bengizothi angithi dudu kolahleko leyo. Ngiyazi ukuthi shushu mfethu lento enzakalile ayikho yinhle mfethu. Akukho nje imnandi mfethu akukho mnandi. Into angempela bafa. And shushu mfethu bengizothi nje angithi dudu ngingaphumeleli kwakho. Ngoba shushu uphumelelanga kahle kahle nje ufeyilile. Ngeke ngilokho ngidonsisa ngiyale nale ngithi ayishusho uphumelelanga. Ngithi nje dudu ngokufeyila kwakho shushu mfethu. Mfethu. Thina nje ukufeyila ke nje bese kuyinto yethu bese siphila ngayo futhi ngisiphilise besingenankinga. And shushu mfethu enye into ofela uyazi empilweni. Ungafeyili awusifundi sifundi sokuthi impilo injani. This time ufail ila usukuphasa khona because uzobona ukuthi lo nyaka ozayo ngilungise kephi yabo leyo nto bafu. So nje ngiyazi ukuthi ufaila bafo kuwena ukufeyila ngoba ufeyilile nje bafu akusiyona into emnandi leyo nto bafu. So bengizothi angithi dudu nje la bafu. Yazi ngisazi nokuthi ngisini kodwa phela ngeke shusha hayi noNkulunkulu phela naye besekhathele besebona ukuthi hayi uthi ngimfelisa nqani ngifaka phansi oyigigi hayi besivelela yabo besisha hayibo ukuphasa kwakho bese kodwa nje mfethu nawe uyabona oSikhova kade bafika lesikoleni oSikhova kade bafika badala manje nami ngabafica la nawe abafica yabo leyo nto badala nje oSikhova. So wena sengalunga nje wena ukufeyila ithema ngisho nonyaka hayi bafi into encane lezo
So ngithi nje aqine indoda aqine amandla yabo leyo nto. Ya nathi kade sasifeyile. Nawe njengoba ufeyilile. Mina ngiyathuma ufeyila wena. Hayi ngiyathuma mfethu. Hayi. Yazo kibambe ngakho ke. Ufeyila abanye. Ufuna basela lo. Anza kuthola ukuthula. Insizwa yakithi uyaphila. Nami ngiyaphila mfethu. Ngihleli noba njengamanje. Hleni sikhulile Ndimande. Sikhulile Ndimande. Hayi ke mina ngu-detective Gasa ngihamba nozakwethu la Constable Mbeje. Mfethu awunankinga ukuthi sikhulume nawe sikubuza imibuzo imbala ngithi. Anginankinga. Danke ngiyabonga-ke. Angikalokhe ngiyale nale ngathi siyashalana mfethu lokho ngidonsisa isikhathi la. Mfethu ngizokubuza ngodaba olwenzeka la esikoleni before kuvalwe izikole. Ngabe ukhumbula kwenzakalani wena? Sabhali i-test mase savala. Mfana mangizothi uzobuza indaba zama-test nokuvala kwey'kole lana ngibuza ukuthi yini wayibona yenzeka la esikoleni. Ucabanga nje kukhona amaphoyisa la sobuza indaba zama-test thina? Angikhumbuli lutho. Okay, athi ngikwenze lezi zinto zibe lula-ke. Kunesigameko esenzeka la esikoleni. Angifuni ukukutshela sona standard usizo ngoba manje uzobe ngathi yimina okuplantile sona ekhanda lakho. Kunento eyenzeka la esikoleni eyenza ukuthi kube khona umfana ogcina esekhipha okusajusana la ebhlokweni lakhe. Mhlambe lo nto wayibona wena. Yabo. So ngifisa wena ungenze ngi-understand ukuthi kwakwenzakalani kahle kahle la esikoleni. Ngikhumbula lutho impela. Mfoka Ndimande. Naba abantu bathathu. Mhlawumbe uzokhumbula. Uphilani, uNqubeko, nenkosazana uAnele. Ayikho nje into ekhumbulayo lapho wena kulabo bantu bobathathu. Angikhumbuli lutho. Hayibo. Hey wendoda, asidlali phela la. Yabo kahle Mbeje, kahle ngesangahle ingane lena. Baba, ngicela ukukhuluma otherwise lizokhuluma futhi iphubesi. Ngangihleli noNqubeko laphana. Kwafika uPhilani kanti mina noPhilani sizwana. Mase ngahamba mina. Kodwa khona engambona ngathi wabona. Wahamba kwase kukuphela nje kanjalo. Yeah. Wabona yonke into nawuzange ubone lutho nesiqiniseko salokho. Ngibona lutho. Awuyifaka ibuko mfana mhlawumbe ibuko awuyishila leso sikhathi. Angifaka ibuko. Uba igama lamfana loyo. Lo munye mfana kuthiwa uBubu. Ngicela usilandele yena fast. Yeah. Yabo nje lesi sikole lesi. Kodwa phela nawe Mbeje uthi ukwehlisa kancane kushayela ingane encane lezo ubukhunga ukuthi sifike kanjani. Akekho wazi isida. Soboshwa. Hayi cha ukuthi bayabheda nje lapho umuntu vele athula kwenza isilimo engathi akazi lutho ebazi. Simaningi ngodlo. Popayi. Sho. Kanti njani mfethu wena Popayi? Ngasivumelene ngahle ukuthi ngiyomtshela uRodo indaba ukuthi ngifelile wena ushamtshela futhi. Yabo mina ngitshela uRodo leyo nto. Ngizange ngisho leyo nto mina. Awumtshelanga? Pho utshelo ba? Angikazi kodwa mina ngizange ngimtshele leyo nto uRodo. Angiyamsiqama manga Popayi bese pho ngani Rodo ukuthi ngifelile mina. Angazi uthi utshelwe yimina eniyeni. Hayi ngimbuzanga lokho. Kuvele kwaba obvious phela wena wedwa wazi ukuthi ngifelile mina. Ayinamsa ngiyazi webhuti. Wazi ukuthini la ufika uzona? Ukuthi ufeyilile. Uphaphela nantombazana ufika nje usuyaphapha. Hoyibo, angiphaphi ukuthi bese ngikutshela nje ukuthi nami ngiyazi. Ngizwe ukuthi phela uthi lo yabhuti kuphela wazi ukuthi wena ufeyilile. Futhi ekhona angikwazi nokwazi usuzongiphaphela. Futhi anginendaba nomungazi futhi hamba lana wena. Aphapha ntombazana. Bavele lona. Le ntombazana sanda kufika. Oh, singiyayibona. Futhi iyaphapha le ntombazana nihlangana nami nalento esiyikhulumayo. Mfethu yazi ngicasula ngivela ngicasukele mfethu hey. Sincese mfethu. Yazi mfethu. Ya ngicina ngisabuza la mfethu. Ubani ephotshela uRodo ukuthi mina ngifelile? Mfethu mina ngimtshelanga ngempela mfethu. Yazini uRodo bekusesha wena. Kwana ngimina uthe ufelile ingakho nje ungafuni silibone ireport lakho. Bekusesha lo mfethu. Futhi mawuthi nawe vele wadi nesikhathi esho leyo nto ngawo futhi ubonile ukuthi ufelile ngempela. Oh, eish. Yazi bengisutshela wena ke mina. Nyosifethu hamba kanjani lapha? Awububu. Khamba kahle nje ayami. Hayi kuyaphiphile. Hayi.
danke mfowethu. Manje indaba insizwa bayibize ngobubu mfethu bayigama lakho nje yami. Aweke igama hlebe sizwe gomet. Alright. Hayi sengiyabona ukuthi indaba bekubiza ngobuhle bebe ububu ya danke. Mfowethu yazini buke lapha mfethu njengomngane wami yabo sabangani njengamanje mfethu mina ke ngudetective uGasa uconstable uMbeje lo ngithemba ukuthi awunankinga mngane nami masizobuzana nje imbuzo emncane wena bubu mngane nami kwenzakalani la before kuvalwe ikole ya before kuvalwe ikole mfethu kwenzakalani yini nje ikhumbulayo eyenzeka la isigameke esithile esenza phela ukuthi kuze kufike mina nanangu mfowethu lana Oh, Mbeje mfowethu ngisacela ukuthi ishwi ngala ngisafuna ukuyoshaya ipeni mfethu ngithi ukhashaza ikhethelo kancane ngiyabuya manje umbuze phela ngophilane Nqubeko noAnele ngiyabuya manje Ncese bubu ngiyacela uchazele umfowethu ngiyabuya manje ne ngisayo hayi ke ndoda ngizothanda ukumxolisela kancane uzakwethu Khontasa yobabhizi ngayo encane manje ndoda ke ngizocela ukuthi ungichazele ukuthi kwenzakalani kahle ngalabafundi sibabuzayo ngoba kade ngichazile umuntu omsi imancaneke yabo njengoba ngikubuza ukuthi kwenzakalani uzongangibalelika amagama njengoba dule kubhizi ubala la gasa mina ngifuna ungitshela ukuthi kwenzakalani kunaloko ngizokuhlaba ngempama sezwana umuntu vele khuluma ngilalela bathe ngisasho ukuthi mina ngangihlehlehleklasini wase ngase ngiyaphuma zela kuzomemela ukuthi malume ungililile sangwe hayibo wendoda hayibo kuyagulani lo hayi umuntu wakho-ke la sevele wahamba manje utheni uyitholela information kodwa kuyena hayi bi-information kanjani ngathi ubonile nawe ukuthi uhambe ingekho into oyizwile nami uvele wathi nje bubu shwi wahamba lo mfana manje uyabona nje yabo labo mfana lo bubu manje awutholanga lutho ngempela manje nawe lutho bubu kwahanjwa kodwa bubu umama wangithola 9 months umama wangikhulisa umama wangithanda ngimncane umama wangiphilisa awunoma ngabe uthando lukhona la kodwa lukho lufana noluka mama
Ya mshanami, hamba kanjani? Kuhamba kahle malume. Ayinazo mshanami. Phela phela ekuseni mshanami hayi. Kule wona umshanami uyazi ngicwele ngawo mshanami. Sevele waqhamuka lenye inyoni la silesi spam sami balo mfana la ngezansi la. Uthi uyena usithathile isibhamu sami. Ngase ngisisoyele mshanami ungasabi yazi. Angiyawuzwa malume. Malume ngisathi usedlomo malume. Sedlomo. Yeah. Idlomo lwasesikoleni. Impela malume. Ngisecoma uphi inombolo yakho malume. Nawe wavuma ukuza la kumina umuntu ekuthumile ezofuna inamba yami. Mshanami, aphinde uyenza lonto la yazi. Uyena umuntu ofayeze la kumina ezofuna inamba yami ngizwe. Futhi unganinikeza imuntu inamba yami ngizwe mshanami. Angiyawuzwa. Yiwa kanjalo ke mshanami. Yeah. Angiphinde kubone malume. Nazo. Iwe ntombi ngikuthando Hayi Ntavi yami mfethu yasibhebe ngibambekile lapha ekhaya mfethu.